Anza kwethu umletho lo wamajoli Sibongo ngithi ake ngiqwashise la umbono wami isikole samahala awukhokhi lutho kuya nawe ukuthi uzothatha noma uzoyeka bahleli bemcimbi akubalekile inhlobo nomcimbi nje mawumhlelo womcimbi awufunda ukumanage umcimbi wakho mawuqhasha uMC uMC akasuba mkhulu okudlula abaculi if umcimbi wabaculi uMC akasuthi makunomculo osestage bese zomemeza omunye umculo osazongena ngeke ngifanekise isibonelo umletho usestage akadumile kuzongena uMasinga emva kwakhe udumile ngalesikhathi umletho osestage akadlalisha ingoma yodwa khona ezoqala you ready for uMasinga betha abantu yebo ngama yamazwi ususa umqondo wabantu kumlethwa ubuyisela emuva ukuthi manje umqondo wabo ubeke kuMasinga kangangokuthi umlethwa engakathi ingoma yokuqala kazoyidlala kuzoba ngathi isu10 ngoba sebejaha uMasinga iphuthe lenziwa uMC DJ wena odla uphethe isound emcimbini womuntu mawuqhashiwe usudlala ingoma zabantu abangekho kulowo mcimbi dlala ingoma zabaculi abakhona kulowo mcimbi abazoperforma lokho kumnika ithuba lokuthi umuntu mayizwe ingoma emnandi mayesegibela umculo estage umuntu uyeza uthi awule ngoma ngeke ngayizwa ikhaya yabona so mawudlala ingoma yomuntu ongekho ulimaza abaculi abakhona ngoba ngicabanga leyo ngoma usuke uyidlala ngoba idumile umbuzo uzothi yini umehluko okudlala kwengoma emsakazweni abantu bejabule nokuthi wena uDJ uyidlale kunabantu ingoma yomculo ongekho umbono wami ake silibhekene lelo phutha baculi manifika emcimbini ufika nje ikakhuluma kokamletho hambisa ingoma zakho ku DJ noma bekuthi umcimbi waqala ukuze ezokwazi ukuzidlala ngoba kwesisikhathi bakudlala ingoma zabantu ngoba suka nina umuntu uqala ukuhambisa ingoma base kuthiwa akazongena estage lokho ke yikho okunye kwakho amaphutha ayenza ukuthi uDJ azadlala ingoma ekhona kuyena bahleli bemcimbi ufunda ukumanage umcimbi yena umbono wami.